Sanibonani bafowethu nodadewethu enhle nasezantsi eSouth Africa. Bafowethu ake ngiphinde ngikhulume la. Angena kumuntu othanda kakhulu ukukhuluma la ko Facebook. Impi yo Facebook angisebenzi mina. Kodwa kuyafika ukuthi angiyenze le video. Labafana bakaMgqumeni abamsuka ngijwayela kabi. Cela ukuphinda. Bafana bakaMgqumeni ikakhulukazi wena lokho ngathi slender. Ungcono lokho kunye kuyifull bhaqaza lokho kukhuluphela kasho lutho. Kodwa musana ukungijwayela kabi. Angiculi mina. Yabo? Angiculi mina ngiyalapha musana ukungijwayela kabi. Mangabe nifuna umzimkhalimali utholakala eThekwini lapho engihlala khona ekhaya kwaNongoma. Futhi manje nifuna ukubona into enifuna ukuyibona ngizonibonisa mina nginayo inkinga. Musanje ukungijwayela amasimbi. Angiyena umuntu othanda inhlamba kodwa lento iyanginyanyisa. Imali elokhuziwe le. Imali ayinwayo le. Ale namba ngekhondo manje ekhathele. Ngokuthenga nje ifortune ngemali ngesikwenito. Senibona ningcono nokudlula amasimbi. Musana ungijwayela kabi bafana bami. Musanje ungijwayela kabi. Hola. Sanibonani bafowethu, sanibonani uJezekhulu onibingelelayo. Ngiyambingelela namhlanje ngifuna ukunitshela ukuthi lenhlonipho enginayo iyafakwa yagcina ngenduku ngoswazi yabo. Akase umusa uDlamini eqhamuke efuna ukuqeda lenhlonipho kwasetshenzwa kangaka ifakwa la kumina ngoba yona ke ngathi ke angizukubekezelela lokho akwenzayo. Kusukela namhlanje nazi ukuthi igama lami umzimba ukhala imali yangempela, hayi le mali le yokukhandwa yabo, ngoba kuhlukene nokugqoka imali yabo. Njengoba ngigqoka into eyibizayo ngigqoka imali ukuthi mase ngiyifaka ngamaphepha kusengenaphi kuDlamini ngathi lalela ke mkhulu, sizohubhana ke mngani wami emarenkeni la uhamba khona koBoxer kuphi la uhamba dayisa khona imbiza, wazi ukuthi iJezekhulu izofika libe phezulu kwakho. Hlukana nalento yenza ababa umdala usungiqedela inhlonipho yafaka ngenkani.